Izindawo ezisenyakatho yeTheku zibhekene nenselelo yokugqoza kwamanzi osekudonse isikhathi eside. Ukucekeleka phansi kwesiphehlimanzi esiseNtuzuma kwashaya kwazwela kuzakhamuzi njengoba amanzi abevele engafinyeleli kuyona yonke imizi ngenxa yokwehla komthamo wamanzi. Thema ngena ngathola ukuthi kunabantu amanzi abangatholi ngendlela efanele bawathole ngayo, abanye abawatholi at all, abanye kuze kudinga ukuthi bawathole ekseni, abanye ngesikhathi bewathela ntambama kuba nokushintshana. Akuyona ke inkinga le engicabanga ukuthi fanele abantu base bayijwayele, and okwethu ukubheka ukuthi inkinga zikuphi sisixazulule. Ingqalasizinda endala yenza kube nzima ukubhekana nesidingo esikhulu samanzi ahlinzekwa izakhamuzi. Kuyacaca manje ukuthi i-demand abantu abafuna amanzi and isingaphezulu kwamandla esingakwazi ukuthi siwa supply. Ingakho sifanele sibambisane nomphakathi wethu ukuthi laba basadla amanzi bengakhokheli bakwazi bakwethu ukuthi basikhokhele, ngoba imali esiyitholayo and lenzuzo le mali esenza ngokubadayisela amanzi siyakwazi ukuthi inkeshezana yayo sisebenzise uku-maintainer and inqalazinda yethu. Umasipala weTheku ubeke isabelo mali sezigidi ezingama-56 zamarandi sokulungisa ingqalasizinda esiphehlimanzi esacekeleka phansi, kanti ke uhlelo lokwakhiwa kwaso luzophothulwa ngoLwezi ngonyaka ozayo.